yahlangabezana manje ufika athi umfana mama njoba kuyi Valentine siyodla out besithi intombazane nenqondo ngizofaka petrol noma ivele ithi intombazane yazi baby ngibone lapha izinkukhu ukuthi ukudla kuphelile siye ku Valentine sithenga umqhakazo wenkukhu yibo angithi sakha abafazi manje akathi ke ethudali ethi uyakhuluma umfana ethi uyazi kunento engiyeke ngisho abantu abami ngithi umfana udaliwe njengoba uNkulunkulu wadathi thina sibe ubambo lwakhe vele uzohleza esidima uzohleza impilo yomfana izulazula kanje baba baningi empilweni yomfana kodwa inhliziyo iba noyedwa lalela umfana nifike nihambe kanje njengamajuba anginike nje intamo akubuka wena ufika kumfana uthatha imali njalo yothenga iwave bese sive siqhamuka isiqhwaga sasemakhaya sibeka imali uyazwana bese sive sithi sithando sami senginemali ewu30,000 manje ngifuna ukuvula isalon ngathi kwena umfana mayekuthanda ngeke kuthengele iPhone ka34,000 ehlulwe inkomo ezo6 amathola u6 nawo umuntu wesilisa uyayazi take away azoyidla imboza ayishini uyayazi into azoyifaka kubo ekhaya egcekeni akufakwa nombani angani noma niyangezwana nizofika nibe yiqoqo njengoba ubona la uzungezile kodwa kuzofika kutonyula umfazi nisale ungamayindi uzokupha imali futhi angithi uyazi uyithandela imali umfana uyayazi into oyithandayo angitsho njalo uma uposta ku Facebook uthi engaze ngahalela idatha kusho ukuthi wena invite izesheli kodwa unomuntu ophila naye siyabuka umfana tho isigebengu lesi sitshela izesheli ukuthi ngilahlile ayingene ngedatha uthi wena yazi ngahalela ipizza my question is cause are we afford ipizza u-invite abani ekuhaleleni ipizza ngoba uma wakho uyazi ukuthi akanayo imali yepizza utshela abantu wena uhalela ipizza and uma ungayidlanga ipizza uzofa yini phela ingane zami ngithi ngiqala lapho ukuphuma esandleni usuposta iteki lika 5,000 kodwa ukhulisa ugogo ngempesheni